siyabuza ubuhlungu eyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu Abanathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu awukhala mfana khala mfana eze ingwenya siyabuza ubuhlungu Azamnandi kombe ngidlala ice cream here please no yogurt here please and an ice cream sanibona wey kids nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu molo niyaphilani kodwa ashala abantu ekuseni hawu emini nyama kayishi bese sikukhumbule ngiyanibona ukuthi niyaxokiza lapho nithi bese ningikhumbule nibhizi niyaxokiza lapho niyangigoqa network yami iyabhedezo siyezimpompi igazi nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu hawu madoda ayi bababhemu yakwazungu sibonga ingane yaphansi kanongoma esigodini sangaphansi kweyintaba yakhula nawaceza imfule ngayiphuza mina ngaphuza isikhwebezi ngaphuza nasentshebelezini ngabhukuda empisini ngabhukuda kwabhabheduze unjani mfana omncane kusho bani lokho ukuthi umfana omncane siyaphila njani akusetshenzwa yini and 2 days wonke ngishilo njengathi ngi-off nje hello Hi. you good I'm smokeless. I don't have gifts. me as well I just entered the live like 2 minutes ago even less No, than I'm not 2 talking minutes to you. I'm not talking to you. I'm talking to my friend. okay Yeah. athi nguvaleka ngaphela futhi ufike uyangirequesta uqeda ukukhuluma nami double tap-ani-ke babhemu double tap nje screen sikhuphe ngama-roses ngama-donuts alithuba lokudla umuntu akudla umuntu madoda oh ma ngilambile funa nami umbali awusimbaroms obanathi sinenhliziyo nje lezezimpompi igazi nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu obanathi sinenhliziyo lezezimpompi igazi nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu
ngicela ama-rose amabili njengorisha target. Abe u2 nje ama-rose. Nakya ongakayisindi naye akayisende enye futhi yokugcina. Shode yokugcina. Awumbali noma sheng. Noma sheng. Akanamandla lo muntu bafethu usamiyeki. Asivule ngaye nje. Ngivele ngikubone udla lapho ngilambeni. Ilula phela lento wezondi. Hamba uphaka nawe. Umsebenzini phuma kulo msebenzi awunankampani wena. Best combo. Ice cream plus yogurt. Hayi umoya manje down. Wehlise umoya. Now times 2 ngama-donuts nje. Mase ngiqhela nje ngama-donuts. Double tap ne-screen phela. Ama-donuts double tap screen. Ngoba nathi sinenhliziyo. Yazimpompi igazi siyabuza ubuhlungu. Ngoba nathi sinenhliziyo nje. Ezimpompi igazi nathi sinenhliziyo. Yazimpompi igazi siyabuza ubuhlungu. Double tap screen bafethu sikhuphe nje ngama-double taps. Sithinta nje screen, sithinta screen. Zama nje ukukhupha nge-double tap okungenani. Double tap nje screen lapho khona. Noma igifting yakho as-double tap. As-double tap nje nkabi zami. Ngoba nathi sinenhliziyo. Ezimpompi igazi nathi sinenhliziyo. Ngiyazi mona wena obuhle, ngiyazi mona. Ngiyazi. Yes, ngiyazi mona, ngazi nemfolozi, ngazi kwagogo. Awu ngiyazi mfulanga kithi. Le ntombi seyizama ukuyikwatisa. Awu noma ngeyikwatisa soyibhonya nje. Alright bafethu, last 40 seconds azameni ukukhuphuka. Uzovela faka ama-gifts amabili abaleka, azameni ukuqhela kancane. Asihlale noma ku-3 something ngama-donuts. Sambeni kids. Double tap nje screen sinyakazeni. Angaze asincamuze ngo-last second. Ngoba nathi sinenhliziyo. Ezimpompi igazi. Kushaya lapho mfoka muthu. Nathi sinenhliziyo. Double tap lapho. Platform for 3 idlile futhi. Ngidlile ubona base ngivala ngalo ice cream. Angisuthanga. Mashenge uthola iglove. Lengane ngithema ngikhuluma nayo. Yathi ayikhulumi nami. Ayifusekeke manje. Ni right ni kodwa baphemu. Hey, Hi, how are you, mom? I'm good. How are you? Hi, Arturo. Where you from? I'm from New York. New York. Ooh. Love myself a New Yorkian woman. I'm New Yorican. New Yorican. You know what that is? Oh, I love myself a New Yorican woman. You know what New Yorican is? Yes. What? A woman from New York. No. New Yorican is a Puerto Rican from New York. Oh, makes sense. Makes sense. I'm from Yeah. Africa. You've been to Africa. No, I've never been to Africa. I have a lot of friends from Nigeria and Jamaica. I'm from South Africa. Oh, Ever heard okay. of Africa? Where? South Africa.
Where though? The country is South Africa. Hi, E. Yeah, but it's another place inside of South Africa, not like a city or something. Okay, South Africa is the country in a province called KZN. Oh. Yeah. I Are there should I any, should take some time. I should bring you here. oh. Are there any YT people there? What you mean? Obviously. There are. There are So YT you people think in South Africa. there is? What you mean? Nakuzliwa, guys. Double tap the screen. Let's move. There is one rose to reach the target, guys. One rose to reach the target. Come on, let's go. We did not reach the target, but first, one rose. Thank you so much. Yeah, there is white people in South Africa. You gotta say YT. Say YT. Why are you saying whitey? Because the other word is bad to say on TikTok. It's bad. Yeah, like they don't want us to group people together in the guidelines. So if we say YT Oh, people, it sounds like racism or something. yeah, exactly. It's like we don't want to Oh, group people together like, oh, those people, this people, group of people. Yeah. makes So we sense. just say code words, code words. I won't say BLACK either. I will say like my Melanin. melanated Now, people. melanin sounds very bad sound. I say my melanated people. Like I love my melanated people because my colored people, my melanated. I don't know because I have melanin too, but it's just a little bit lighter. You colored. Yeah, I got a color too. Oh, yeah. A mixture of what and what? What? A mixture of what and what? Oh, what? You said you have melanin in yourself, right? Puerto Ricans are Egyptian, Oh, okay. and black, Yeah, makes sense. African. So it's African. So me, I have African, I have Egyptian, I have Taino Indian, and I have Spaniard. Oh, that's a lot. Okay. Yeah, so I mix with all the beautiful things and it make me. Okay. So you consider yourself as colored. I consider like I'm black. Like I think I'm black even though my skin is not black. My grandfather looked like you, his color. Yeah. But I'm lighter now. I'm yellow bone, but not melanin. Yeah. Red bone? They call it red bone or something. Was what name? Phela ngisakhumusha bafowethu kancane sesithi thasi. Ngaze ngakudinga. What's happening? Ngizama You mixed ukuvula melon. ama-text WhatsApp ukuthi angene ngifunda la phezulu inkinga A yakho. League. Ngeke ngifunde It phela says kathi. A League ranking push. Donate to help stay ranked. It's like they're telling me to say stuff, but it's like I don't know why. It's so Let's weird. go. 20 seconds to go. Shit, Kushelwane ngane kushelwane. 20 seconds left. Holy fuck. You Kushelwane. mixed Wena melanin. ama-donuts. Ngiyakushela mina. Ubona ama-donuts. They're about to snipe. Watch out, kids. I thought you were sniping. I thought they was gonna snipe too. I was like, please. There you got yourself a glove and a boost. Thank you so much to everyone who's double tapping and sending gifts. Fana, go Yeah, I again. speak You good Spanish. now? Yeah, Puerto Rican. We speak like Spanglish. Fana, go again or you good now? We could do it one more time. 2 out of 3. All right, it's fine. You might beat me. You got so Double much. slap. I should call on the screen, guys. Let's move. Simkhupeni ngama-double taps because senabantu abazongidlalela-ke manje. Double tap Sunday. Hi, Benny Bahama. He beat us before. Can we beat him this time? What do you think, you guys?
Lama ama-donuts here njengoba ku-speed guys. Asidlaleni kakhulu. Thank you so much Wesinay bakithi. Ubonile udlala kakhulu. First gift times two. Times two. Mario, hi. Omar, thanks for tapping. Everybody, thanks for Times tapping. two. I Ama-donuts appreciate and it. clothes guys. Buenos Let's move. dias. It's morning. I have not slept. I'm not going to sleep. Let's move. Asiqheleni madoda lo muntu uzoba inkinga phambi kwamehlo. I'm not going to sleep. Who needs to go to sleep? Naughty with that donuts. Thank you, beautiful. Boricua, pa que tú lo sepa. I'm not going to sleep because I don't want to go to the B League. I want to stay in the A League. I don't want to go to the B League. We were in the B League before. I don't want to go there. Manje ngishima nge-Rose. Up until ufika uspeed bese sigijima ngama-donuts. Awusinibana bomana. I don't want to go to the B League. I like the A Leagues. I like the A Leagues better than B League. I don't want to go to the B Leagues. So I just don't want to get off the live because I refuse. It feels so far, Nadi. You will literally be in the A League in no time. It does feel far, but you will be there. You will. I want to be in the A League because when I'm in the camp competition for Live Fest and I want to win. And if I'm in the A League, I have a better chance of winning than I do if I'm in the B League. Michael, Omar, thank you guys. Times 3 nake Snape uzange ngama-donuts ke I want to manje. lead by example. Like I have all these creators that I'm helping, and I want to show them Gijima that nge-donut. look at what I did and how hard I went and how I got to the top. Like everything that I did, so they can see like they can do it. It's like I'm leading by example, you know. I don't want to teach people how to do things and it seems unattainable. I want to show everybody like this is really possible. Let me show you how to do it and like lead by example by going hard. And I don't want to give up just because it's hard, you know. Hi Ronnie. So I just want to keep pushing and I want to show them how to do it instead of not doing it and complaining like it's not done. I want to be like, no, like this is possible and look, this is how I did it. Let's move guys. Times 3. I put this much time in, I got this result, I did this, I did that, right? There's other things, like I'm not supposed to be just sitting on this bed streaming. It's just that I had knee surgery. But after my knee surgery is done, that's the only reason why I'm slowing down. The only reason why I slowed down is because of my knee surgery. High tech, if it wasn't for the knee surgery, I would have been kept pushing faster because I would be standing up a lot. I'd be dance party, doing the dance things. I'd be doing more entertaining things in my stream. But because I'm not doing that, because my knee got injured, it slowed me down. So I've been sitting a lot and laying down a lot, and I'm not yeah, this is a great time, Nadi. Like you will probably be in the A League by December, like probably before that, if you're gonna be going hard with Live Fest and taking it seriously. If you can build your community and really focus on this, you can absolutely do that. Kuthiwa limala unyawo wayejwayele ukudansa and everything yabo. So that's why. You just keep on trying and you keep on pushing and you keep making friends, and then if you don't give up, you're bound to. I think because Nadi, you have such a good personality, and I know There's you a match guys in Durban right now by South Beach. There's a match and then I'm hearing gunshots. That means I police. got to A League just in a couple months. But I had to shut my gifts off, remember? So in order to join the agency and be a manager, I had to shut my gifts off. So I shut my gifts off for like 3 weeks. So that took away like a month of time. So July, I went from July when I first joined the agency, it took 2 weeks. Thank you, Nadi. Thank you, everybody. Blue Jay, thank you. Hi, Damon. July, I joined the agency, the middle of July. 2 weeks later, I got from D5 to C2. Then I went from C2 to C1 in like 2 days. Then I went from C1 to B2 in 1 month after that. Then I shut my gifts off for 3 weeks to join the agency. And then I turned it back on and I was back to C Leagues because I dropped league. I dropped from B3 or whatever back to C2. So I went a whole league down. Then a whole B from B to C. Then I went back and I went. Who won last time? I think he won. Thank you so much to the gifters. Thank you so much to the MVP.
Shout out to my MVP, Naughty, Blue Jay, Michael, Omar, everybody in the chat who's tapping. Thank you guys. Why are they forcing me to use the funny effect? I want to play in general. Just request the match on your side. Oh yeah, it's fine now. They're forcing me to use a funny effect. I said, what is that? Yeah, so that is Hey, man. what happened to me. So now I finally got to A-League Watch out. after another month. I We're think about to total, maybe 3 Come on, months kids. total to get Times to 3 A-League. donuts. It's ball again. Right, because it was July, June, July. Blue Jay, thank you on the me, triples. Thank you so much, Blue Jay Fresh. I love you. Thank you. I think it took me 3 months. July, June, July, August, a month. October. Hi, Mom Tim. It must have took like 2 months. 2 months or more, like total, just to get to the A-League. Blue Jay Fresh, so you can definitely do it, you guys. That's why I want you to know you can do it. That's why I'm showing you guys, because I'm doing everything the agency told me to do, so I can show you guys that it's possible. Hi Xander, Blue Jay Fresh. Blue Jay Fresh. I wish I can find an agency. I know, Sotoro. Where are you again? Where are you? What is your location again? I love you so much. Can I have 2 roses? I love you so much, Blue Jay. I thought you love me so much. You're in South Carolina? Why can't you join my agency? I thought you were saying that to me. Why can't you join my agency, Sotoro? I need 1 more rose. Cereal. Cereal's good for you, Ronnie. You need to stop eating that. Yes. Fagani glove work, guys. Put your glove on. Let's snipe. Put your glove on. We are getting bullied right now. Put your glove on. Let's play on the glove. Yes, we have a glove, guys. Touch the glove. Let's move. Touch the glove. Let's move. Touch the glove. Let's move. Donuts and caps on the glove. Let's move, kids. Tango likhona. Thinta nje iglove udlala ama donuts. Asifuna okuningi. Thinta nje iglove udlala ama donuts. Now times 3. Sinama glove amabili. Phinda ulithinta. Awanje ama gloves awuthula engasifikisa ku ama roses. Ama donuts amabili ngasingafika ku1000 ama donuts awuthula. Abanathi sinenhlisiyo esimpompikaze. Nathi sinenhliziyo awuyamyama ezimpomphikazi siyabuza ubuhlungu. Abanathi sinenhliziyo ezimpomphikazi. Nathi sinenhliziyo ezimpomphikazi siyabuza ubuhlungu. Awu Nkosi yami. Nathi sinenhliziyo. Yazi sizungu nation kusamela sike sihlangane nje olwandle eBhish. Kudliwe nje inyama. Don't you think, guys? I feel like I got you. I'll let you know what it says as soon as you apply. Year-end function. We can call it a year-end function. We meet at the beach by Lagoon. We braai meat. We drink Coca-Cola. We drink and drink Coca-Cola. Yabo. Abanathi sinenhlisiyo ezimpomphikazi. Nathi sinenhliziyo ezimpomphikazi ziyabuza ubuhlungu. Abanathi sinenhlisiyo madoda ezimpomphikazi. Nathi sinenhliziyo. Watch out, guys, for a snipe.
It's the last 30 seconds of the match. In fact, last 20 seconds. So watch out. They're about to try and do something. Watch out for a snipe, guys. Watch out for a snipe. Don't allow that snipe, guys. Don't allow that snipe. You can see me. That's what Yum yum. Thank you so much, everyone who's playing. Steps Written. Rick, how are you? I haven't seen you well. Shout out to my MVP Blue Jay Fresh. Thank you so much, King, for coming in, sending all the love. Everything you did is gonna help us stay in the A-Leagues. We appreciate this so much. Mash, thank you for coming. Omar Jr., Ronnie, Broken, Satoro, everybody in the chat who's tapping the screen, Edgardo for being here. Everybody, even Eliminator, he's sleeping and he's in here. Ronnie, Davi Javier, thank you guys. All right, thank you so much, Brittany, for your match, man. We're gonna play again. Yeah, it was so nice to meet you. Nice to meet you as well, Mama. I'll see you later. All right. Huh? Nizwile lonto le. Huh? Nimzwile kugcina nitheni? Nice to meet you. Aye, simple. Nice to meet you as well. Wayisathini? Huh? Uyangifuna ngilo zokulunga. I'll see you later. What I said? What? I'll see you later. Uyangifuna. Ngiyangithola. Obalatis. Yo. Hello. Uyangobuzenzisa nje. Ngathi wakhulazana ngempela uye le nto yenzani. Athi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu. Ngilunga le ngingena izulu. Athi sinenhliziyo. Times 2 guys, let's move. Times 2 guys, let's move. Times 2, let's move guys. It's times 2 guys, let's move. Athi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu. Abanathi sinenhliziyo madoda lezi ezimpompi igazi. Athi sinenhliziyo. Hayi mina ngine-feeling ukuthi uyazenzisa ngitshela siphetho. Wenza ngamabomu. Athi sinenhliziyo. Ngithi ubuya khohlwa ukwenza. Aphinda aqale. Times 3 is coming, guys. I need only one person to send a rose. Thank you so much. Awu bulaza omnyama kamashobane sawubona. Hayi nami ngibuka lokhu ukuthi uyazenzisa lo. Cela ama-donuts bafethu times 3 sizongena kuyena. Ama-donuts qale times 3. Fake iglove usambe ngama-donuts. Fake iglove usambe ngama-donuts. Usambe donuts and caps. Double tap phela uma ingekho i-gifts. Double tap screen. Double tap screen. Double tap on screen. Double tap on screen. Sawubona ngaSipho yaphila mntakwethu. Abanathi sinenhliziyo ezimpompi igazi. Athi sinenhliziyo. Abana ngifuna ukuhleka. Hayi le yazenzisa ngitshela.
ngiyajabula uma seniwafakile amanzi kade ubatshela bawufaka amanzi yini ngiyamangala abantu bagixa beza amanzi angaka namhlanje konakeleni kade ubathethisa uthi ngithe faka namanzi Yohleni ngikwi-leaf guys ngikwi-leaf ukini hayi yabona hayi uyazenzisa lo ngoba athi bo hayi uyazenzisa ngigade njengasnipe ekugcineni gadana umkhosi madoda angasnipe abanathi sinenhliziyo ezimpompa igazi Ulazi omnyama uthola iglavu lo ofeke ukukhubazeka ngathi engakhubazeka ngempela ngoba shuthi ihlala into yokukhubazeka kwabantu kuye siyabuzwa ubunzima ashiselwa namhlanje yashisa la ndlela angeke Please. Hi. you good Yeah. How are you? mama okay you look pretty Thank you. I don't have smoke. Oh. same thing just entered Okay. Guys, please tap on your screens. Francis, thanks for the likes. Vivi, thanks for lo mswenko lona lo mswenko wasekameleni umfaniswano wasebhodini Kabiru, welcoming. Thanks for the likes. nasikhwele lokho ukuthuli Ewaphi? Lo mswenko osembhedeni. Really now. Yeah, I'm not sleeping. Namanga. Njemba phela sisigisi. Yaphambuka inkabi. Igadla umzika. Asitaba uchaphela screen. Don't know the red boxers. Wasemzansi lo. Hayi. Before, am I supposed to wear boxers? Hey, Jim. Umfaniswano into ayigqokile. Umfaniswano osembhedeni. Where? Ufuna kuthiwa ithada. I have this in the house. I have this. I have this. Athi sinenhliziyo. What if I do it like this? Like a black. Wasegumini lokucambalala. Black. Usunogqoka madlangala. Ngicela ama rose awu2. What did I used to call that shit?
Bamba ikhono lakho, ngibamba ikhono lakho. Guys, please. We need one more race to activate the suite. Vivi, thank you so much. We need one more race to activate the suite, guys. One more rose. Wembathe umfaniswano wegumbi Correction. yokugcina madlangala. Umfaniswano wokukhanda umuntu. Then when I put on the shirt won't come down for it. I'll come with all that shirts inside. Come where the panty goes together. This one should be very short. Very, very short. Let me ask him if he has very, very short. Isibona sigqoba ingoma ngathi sinenhliziyo nezikhali gazi ziyabuza ubuhlungu. Ngoba ngathi sinenhliziyo. Awuthanda umsindo wakho ngibuye ngikhohle mina ukumyutha la. Ngoba ngathi sinenhliziyo babhemu ezikhali gazi nje ngathi sinenhliziyo ezimpompi igazi ziyabuza ubuhlungu. Ziyabuza ubuhlungu, ziyabuza, awu ziyabuza ubuhlungu, ziyabuza, awu ziyabuza ubuhlungu. We! Ngane zoma. Weingane zoma. Ithi ingane zomana man. Weingane zoma. Ngoba ngathi sisinayo inhliziyo. Sesiyabuza ubunzima. Ngathi sinenhliziyo ezimpompi igazi siyabuza ubuhlungu. Ngoba ngathi sinenhliziyo ezimpompi igazi ngathi sinenhliziyo ezimpompi igazi. Kuyashisa man. Yazi umuntu oshiselwa nje umuntu osuke sezofa. Ngenzekani ukuthi ngiyahamba. Ungenzeka yini ukuba lo moya wami engiwuphefumula kangaka ngiwuphefumula okugcina. Lo mdlalo wami engiwukhonze nakaningi kangaka sengiwukhonza okugcina. Iyaphuma iwave yakhe kuyasho ukuthi ubona ijongo. Hawu. Kungenzeka yini? Ubuse bami obubushelelezi kangaka. Nibuqolozela ngamaqaphelo okokufinqa. Ngenzeka yini ukuthi ezinkulumo zami esondelene kangaka namahlaya enginiphakela zona njalo ukuphuma kwalo ngiyozilahla kuqala kunazo kunini. Uyami uthola iglove. Thank you so much for everyone who's playing. What? Wanna play again? If you want to. Pull my phone. Ngoba nathi sinenhliziyo esikhali gazi nje. Awufodi makude kane kwethu uhamba kanjani? Nathi sinenhliziyo ezimpompi igazi ziyabuza ubuhlungu. Awu wamadoda. Kungenzeka yini uthi lembhalo yami ejule kangaka sakwelapha labo abalimele enkundleni zokuthanda nizilalela ukugcina na? Iphutha kwaba ukuthanda umuntu ngenhliziyo ephukayo. Hi. Hello. How are you? I'm good. How are you? I'm good, thank you. I'm playing matches. We're playing matches. I do not have smoke.
So, You don't smoke. yeah, don't smoke. Okay, no problem. But do you want to try one? Yeah, we can try one. Okay. But please don't embarrass me. If you embarrass me, like if the score is bad, you have to send me like flying gift or something. And Where I'm you not from? the. I'm from Joburg. Joburg. Oh yeah. And you? I'm from Devon. Oh, that's fine. I see double tap. Double tap. It's like you muted your mic. I can hear you, but from far. It's like there's something I'm blocking just your like mic. I'm not loud. I'm very like soft spoken. Okay. Yeah. But you can mute me if you want. All right, no problem. Okay guys, double tap, double tap, double tap, double tap. First gift is times 2. First gift times 2. Says what? All right. Naze ngashawela. Kanti kenzeni? Awufake intombi yamzulu sibone ukuthi niyafanelana yini. Awukahle Thula wengane. Awengane yini yakho? Hey, awukahle Thula wengane. Awu. Khamba kanjani lapho bandini? All right guys, we have a times 3 coming, ne? So make it happen, make it happen. Make it rain. Make it rain, good people. Abalathi sinenhliziyo ezimpompa igazi siyabuza ubuhlungu. Nathi sinenhliziyo ezimpompa igazi siyabuza ubuhlungu. Awusuka. Sebedlala ingoma yami laba. Shuka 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 hilezi insizwa hayi labafana abafuna ukuvuma badlala ingoma yami laba hilezi insizwa hayi labafana abafuna ukuvuma bazovuma. Nakia, now times 3. Put your glove on. Let's go. Put your glove on. Let's go. Ubani obe neglove nakho sidliwane yathula sidliwe. Where kids? Where kids? Sodliwa udina namhlanje. Sizodliwa udina namhlanje. Yabo bazonikhipha ukusa ngoba ngazi andidlali ngani. Nali glove sinalo, play on the glove. Yani sengathi ngasidla uRobin. Sengathi ngasidla. Sodliwa udina namhlanje. Nizoqonda. Wazobanika i-challenge. Wazobanika i-challenge uthi lapho ni u-A nini. Uzonidla futhi. Play donuts on the glove. Jamo Maglis. Nice to see you, man. Nice to see you. Likhona. Uzonidla. Ngizoke nginihleke. Ngizoke nginihleke. Ukuthi nise kanje. Nidliwa uD. Ngizonihleka nangu nomthobisi. Ngizonihleka naye. Nise kanje. Sidliwa uD. The almighty, the biggest, the one and only Zungu Nation got child. Not only got child, kodwa badliwe uD. Ngizonihleka. Sengazathi athi ngimhlohle futhi. Robin. Shut up, Akila. Go away. Another glove is crazy. Robin, Jade. Tell your people to snipe. Okay, guys. We honestly gonna need to Tell your people to I don't snipe. even know.
ngifuna nidle nabo befaka iboost nakho ke bafake nenele mist sendliwe nini I'm telling you nas bangaphezulu kwethu lapho hey ngizonihleka nina nidliwe Java Madness got yourself a glove and a boost. Thank you so much to everyone. Hey, bengizonihleka. I'm not liking the score, guys. So like I need my flying jets now. Washweba Satan. Mfazi ungawulungisa lo moya wakho ngenze mina ngani niyamiyeka nifike nithola ibhuku nithola uspeed ningadlali mayisedlala seniyathuka musana ukuthuka ningathuki ngizonihleka nidlodi the almighty Zungu nation we A league udlodi hayi ngoniphela mina anjiyabona ngishoyo it's ×2 but you guys are not playing when they are playing you guys get scared now it's painful no habafuno asilento yakuhlekisa shuka sohleka bese yanyanya umanzini nizobe nihlekani yini ehlekisa ngabe niyadlala shuka hilezi insizwa hayi labafana abafuna ukuvuma angiphi ingoma engizocula namhlanje hayi ingoma zamatshitshi hayi ingoma Thuli ngisayo ngani wethuli soxabana hawu uyozosixoshela lokhunjana lapho uziye kasona isitha la ekhaya ×3 is coming yes on ×3 put your glove on can we ensure to fly lo gospel manzini hayi namhlanje hayi ngeke ngizoba down kakhulu one glove akafaka iglove one glove maqala nje speed akafaka iglove thina abanye sidlale kwiglove you touch the glove you play your big gift then we move right uthulu uyahlupha ngamabomu ngutshele wenza ngamabomu ungazi ingane imenzeni hluwa ni right kids right nja yami kuhamba kanjani lapho kuwe we are alive and kicking bafethu next week ngizobe ngisempumalanga the whole week ngizobe ngisempumalanga next week the whole entire week empumalanga fake glove yes we have a glove guys touch the glove please snipe on the glove guys let's go on the glove kids on the glove touch the glove let's go ×3 lo anti yabo masebedlala niphatheka kabi kodwa makumele idlale asidlali siya relax just touch the glove selize liyaphela iglove abafuna ukuvuma bazovuma hawu suka ibekeni ngaphezulu kwe1000 universe qeda Queen Mind qeda kuthola nje universe bafethu ×3 lo phelayo come on now come on Zungu Nation don't do me like that fana abe sukutaw something manje we are a glove on speed on ×3 come on yafana wathatha amatema 20 rand ezolo nambala vele 20 rand wamuphi hey yazi 20 rand vetho inkunzi vethu lona how now 20 rand lo 20 rand awudleki lona awudleki lo 20 rand now lo 20 rand wami lona now oh lamthulo sto inkunzi
Uyahlupa ke namhlanje ngitshela. Unengane yabantu ayimelele nje la kakhuzeki. Awu suka. Wathatha. Bapemu. Ngalo 20 rand wami. Ngithi le match ayihlale ku1000. Wathatha. Hawu suka. Sishaya hiyo le ndoda esakhina. Wathatha. Yakhonkotha inja. Sihlushwa hiyo le ndoda esakhe nayo. Nakho safikile kulo 1000 engushilo ngo20 rand wami. Hayibo wekids. Hayibo kids. Sekunothawe emvunge ke. Empa Who got the boost? Chama Maglis, got yourself a glove. Bulazo Mnyama, got yourself a glove. Thank you so much to everyone who was double tapping the screen, liking the live, sharing the live, the MVP. I appreciate you guys a lot. Robin, thank you so much for your match, Mama. Yeah, but remember what I said. If you need me flying J. Please come again. I can't hear you properly. I'm saying, remember I said if you win by a big score, you must send me flying J. You're gonna kill me with the flying jets. No, you must send him to me. Oh, when I see you play, you must. All right, you must mention me to your live or share your live to me when you are playing. Okay. All right. Thank you. You, bye. Dagi. Kuthi ngakwazi. You must give me a flying jet. Wathatha. Ho, bakithi. Umfaka bani usilenjana lona? Umakhuluma kancane. Oh, sankululeko sikulinde. Oh, sankululeko nkululeko sikulinde. Hawo, sankululeko sikulinde. Oh, sankululeko nkululeko sikulinde. Uthi khona bangithatha kancane, khona bangithatha kancane, ngizobakhila mina, ngizobakhilela umlomo. Ha! Inyona. Yini manje lena? Yele. Take the 9 no get to. Chat no take the 9 no get to while you to. If you skin off your teeth there. Chat no take the 9 no get to. Come in chat no take the 9 no get to what they say no. 9 no get to over there. Chat no take them. Chikota. Come in chat, we need them this morning chat. 9 piece chat, 9 piece and no get over there. Welcome home. Them chat, not good take them. Huh? Somebody go say, you make somebody a little bit age and I say it already. Yini? First I guess fast though. Mom change. Chikota. Mom change. Fast though, chat, come in chat. Chat, you see the 9 no get over there so. We could take them, we gotta take them and leave him over. Yini? We are leave him crying chat. No just sport up in ice cream and wait. Umuntu otharon. Pico, Hayi Pico, manje bro. ngithi. Pico. Chat, we are take. Wengane ngeke. Ngizolibala ukusineka. Uyadlana mamjinji. Double tap the screen. Sizolibala ukuhleka mamjinji ahambe nama streaks ethonke. Hayi. Double tap the screen. Double tap the screen uzothatha ama streaks lo muntu asinakile. Hey. Nangihamba usilwane. Double tap screen simhuphe. Wengane ningavumi nama streaks asilala. Ngeke Nkosi yami silona bathakathi ubusuku nemini siyathandaza.
Hey, bagithi, fire, ngeke, fire. Bafethu kule times 3, let's ensure. Put your glove on, let's move. Ukudlala aside njengamanje, put the glove on, let's move. Uma mjinji uyasilida and uzosenza busy. Ngicela iglove, khona abathola ama-glove. Khona abathola ama-glove, ngicela ophethe iglove afake iglove. Yes. Touch the glove, guys, let's move. Touch the glove, let's move, guys. Ngeke. Siyadliwa njengamanje. Hayibona ngihamba ushikota. Wengane. Thindani iglove nifaka amakepisi. Amamanigani. Asambeni kids. Nayaka ama-strict sets azodliwa isilwane lesi. Ningavumi. Bukani phela. Hayi nani kodwa nidlala ngami ke bakithi. Bukani lo muntu uzothatha ama-strict sethu. Niyavuma. Balibele ukuhleka Nkosi yami times 3 uyaphela. Uyahamba lo muntu. Nginitshele saku 400 ukuthi nangihamba. We kuba khona uthuli. Bengakayivume lona. Lento lena. Ahamba kanjalo ama-strict sethu. Kaze ngikuzwe kunjena manje. Basineke okay. Siyadliwa niyahleka. Kwamba ama-strict sethu okay bahleka. Majuda nikahle naye umuntu ongasniper le game. Ha. Kandawe khona ama-snipers ami la ekhaya. Mina nje izungination yonke ayikho engangidlalela. Hawu kahleni nina. Give up okay. Ngizokublocker nje into engizoyenza okay. Ngizokublocker nje okay. Mthobisi akazovika la. Bafethu. Nakho sidliwa intibane manje ke futhi intibane enkulu. Kodwa mfowabo ngichakide lo. Angishareleni live uthi umthobisi akabuya vike la. Hawa ama-strict angaka wethuli sinenkinga phela. Nakho kunzima. Ama-strict ehamba edliwa uqhakide. Asambeni wenation. Angwazi amazungu amashedliwa nje. Khona ngisho glove they're not playing on the glove. Hawe ma. Yo. Thuli. Singayina phandle kwakho. Asithini ukuqhela. Bengishilo ngathi uyedwa nje umuntu onganqaba lento uthuli. The rest bayahleka. Umamjinji efikile. Watch out usazosnipe umamjinji bafethu. Nangebuyi. Angisadlali nalo shikota. Uthula uthola ama-gloves awu-2. Uzweli banzi wathola iglove, wathola i-boost. Hayi chikota, bye-bye. Kustrong ukuchikota. Bengayilindele le yanto. Kuthi uthi usanaka lokut. Yebo ya baba. Angaze ngikuzwe nje. Kodwa nawe wosihlekisa. Ngenzeni mina? Ubani abayilindele le yanto. Kufanele ukuthi uthi usalela lokut. Yo. Hello, hi, Lily. How are you? Fine. Where are you from? I'm from South Africa. Oh, Where are you from? I am from Azerbaijan. Belgium. Belgium, where is that? Oh. Nice to meet you. Alright, let's move, guys. Double tap the screen. Let's move. Sözüm havada kaldı. Ne dostu? O iş olsa. Let's move, kids. Double tap the screen. Let's move. Times 2.
Iwele limbi elidinwa manje. Ngirazi kabi mina ngidinwa manje ngihleke manje. Ngicela abahlekayo sengishilo. Phela ngibatshele yazi ethulisa kuphi. Ngibonile inunu mina ukuthi ize kabi. Isuke inunu yak 400. Sihlele ku100 lapho. Isik4 yakumisuka yathi 5. Ngiyabatshela hayibo kadani. Nansi inunu ibaleka. Hayi abanginaki bahleka. Hayibo yavela athi 1000 inunu. Yathi 1200. Hayibo. Nunu yaphi na? Double tap the screen, kids. Let's move. Hey, abafuna ukuvuma. Sebazovuma. Bazovuma. Double tap the screen. Let's move. There is a ×3 coming, Zungu Nation. Put your hands together. Funa Sindezi. Put your hands together. Ha! Hey, khona ×3 ozayo. Uzolibanzi benothuli bathola ama gloves. Uzolibanzi, please put your glove on maqala u×3. Bese siyahamba. Into engiyifunayo nje ukuthi sihambe. I need us to move. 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 I to move. Bo to move. Wezungu nengane yami ishaya lo hlombe olishayayo. Yebo phela inkunziki. Awuchunu. Can we have the glove? Put the glove on. Put the glove on. Sakhile. Impela msinga. Hayibo. Wayengayazi nalo ndaba. Sakhile. Othina sakhile. Phezu kwesise. Guys, play on the glove. Come on. Seniyangiphoxa ke manje. Saba apostoli. Saba posto. Ziwinani singadlali. Ngikutshele mfowethu asidlali nje. Asidlali njengamanje. ×3 we're not moving saku 190. Imagine ispeed kodwa leso. Saba apostoli. Simile thina. Sakhile phezu kwesisekelo sabapostoli sabapostoli kanye naba-afethi sakhile thina sakhile. Siyabonga nsika mfowabo baba. Sakhile kwesisekelo. Ngeke uhlale phela ungabhoreki udliwa. Ngeke uhlale ungabhoreki udliwa. Izingane zakho ziyangilawula. Why singazi vele ukuthi wena uyemsinga. Uyahamba wena uyatravela. Uyemsinga. Lifike lezulu eyikhaya labangcwele lapho sophumula khona. Aphumule niyeke lo ngoma emncwabeni nezo. Niyaphinde nicule lo ngoma ethi Muyekelena aphumule. Muyekelena aphumule. Muyekele musukhulumisa nocingo zokubhonya nje. Mbulazo omnyama got the glove and a hammer. Thank you so much to everyone who was double tapping the screen, everyone who was sending the gifts. I appreciate you guys a lot.
awube nginika ngabe ngithi thank you so much motherfuckers. Manje ngathi uyangithuka nami uzothi motherfucker kimi. Ngeke mina ukusho kimi lokho uthi kimi motherfucker kimi. Nasokhuluma enye indaba mina ukuchuphisa ngebhayela impela mina. Asidlaleni nowakithi okungcono. Sibambisane ke la madoda sibambisane. Please. Hello. Yawuthi usawubona. Minjani? Khona mama sinezwayo. Ngiyaphila nami. Sakwazi manje sengiyaka ngingadlali nawe. And ngicela ungene yazi mina akunamuntu la. Siyafana ismoke into engekho nami lokhu ugcina udlala izolo. Uyaqala ukudlala manje? Yeah, I think it's my second match. Uwinile. So angasko yeah did win. Nakhona was a little match, was a small match. Hey, baby daddy, how are you? But when you don't give me mercy. Let's go kids. Nathi siqala manje. Kade ngimtshela nami ukuthi siqala manje nathi. Asambeni baphuma. Uthanda isithuba. Manini ke. Asa double tap ngani? Why singa double tap? Mama nifuna ukuthi sihlangane la eSouth Beach mina niqwale nonke. Ngiqwalela ukuthi ani double tap. Guys, let's tap. Amuyekelela phumule. Uyekelela phumule. And sure ukuthi lo time 3 siyabalekani please. Asizameni ukuqhela. Nkosazana edlala nayo strong kakhulu engajika izinto manje. So asizameni ukunyakaza. 2 roses to reach the target. 2 roses sambeni. Mntaka khona la. But the gifts go to her, Mosi. Guys, can we have 2 roses? We are running. Yebo. Put the glove on guys and then let's go. Zambon singafika. Ama gloves ngabonile bekhona. Fakane inotho. Asambeni kids. One glove. Uyekelena phumula. Hayibo, banikazi bephethe ama gloves yini manje? Lethani glove. Elokudlala glove. Ngakwethu lo mfowethu mawuthi. Okay, ngoba bafunda ama gloves asidlaleni ngama donuts and caps. Dlalani regardless of ile khona. Dana kuthepha umuntu oyi-1. Up. Ngenza ngathi ngijabule. Keep a straight face. Guys, let's tap. Mthulosti. Mthulosti bakithi. Mthulosti. Phumula. How Uyelelena. Yo. Bakwenzani mama? Hayi. Abathi nawe yeza buku umehluko omncane kanjani? U3 ngakimi eqaleni u3 nakuwe. Short inamba ezu3 nje. Hawo. Uthuli akangithandi yazi. Umehluko omncane. La ngithi ngidlala khona uyasnipe. No, hayi. Kade ukudlala noma uyafika. Iyafika mina. Umuntu akasho njalo. Truly is the best. Truly is the best. Truly is the best. Truly is the best. Athatha. Ngalo 20 rand wami lo. Ngithi wonke umuntu akafollow uThuli. Ngalo 20 rand wami ngithi wonke umuntu akafollow uThuli.
Waphumula. Waswenka kangaka mama ulibangisile. I'm just in the house. Ugeza nje uswenke bese uhlala endlini. Yeah. Kumnandi South Africa. Yekelena. Phumule. Muyekelena phumule. Watch out. Phumule. Watch out for what? Phela ngesinazo mhlawumbe nizosniper manje. Ngizisa ngami. Uthuli got yourself a glove and a boost. Bulazo Mnyama got yourself a mist and a watch. Thank you so much to everyone who was double tapping the screen, sending gifts. Thank you so much to my MVP Bonke and everyone who was playing and sharing the match. Muyekelena phumula phumule phumula phumule. Nikade madoda siyavikela nje kuphela bafowethu sivikela lokho esinakho lapha phezulu kuphela hayi ukuthi sibulala umuntu kanjani cha siyavikela nje by any means necessary bafowethu mina ofika ku50 la ama strings noma athi ubani ovelayo siyashaya please ×2 let's move ×2 let's move Uzowathatha? Yeah. Uzowathatha nini namhlanje? Manje. Uzowathatha manje? Okay. Mtolost! Are you there, my kid? Watch out, kids. Uthi uzothatha ama-streaks ethu. So, umuntu okhuluma kanjalo ke uyaye angikwatise. So njengoba senikwatile kids, kwatani ke nami. Suka mangena umfana. Sengikwatile ke kid, kwata kid ngikwate nami. Umekelena phumule. Phumule. I need 2 roses, guys. Let's move. Nikade siyavikela bafethu sivikela kusekitchen ngempela sivikela kusekitchen ngempela lama streets awahamba madod one glove ayifake immediately makuqala uspeed thina bese siyasave ama rose sidlala ngama donuts above nama galaxy ngwamind yes but ngama rose siyasave ngama donuts Mama donuts. Libiyekela phumule. Yekelena. Baby, useThekwini noma useJozi? Mina. I'm in Durban. Where are you? I'm in Durban. Where in Durban? I'm in Palito. Oh. No, it's a dish. Fake glove, guys, something. Fake glove, we have a boost. Fake glove. Nakia, on the glove, kids. Touch the glove. Wonke umuntu ozosniper nje manje. Touch the glove sambeni. Phumule. Phumule Nkosi yami. Thunosti. Thatha mama ama-streaks nanka mama awakho bakithi ngiyakunika. Athathe nkosazana. Phumule. Yekelena phumule. Ngolimi oludala bafana. Ngolwamanguni ngithethela nesigazo. Ngiphole eqolo njengoThekwani. Double tap on screen ningayeki ningapheli umoya. Siyakubo nje. Phumule. Phumule.
Oh Ave well. sijabula happy ka. Nami ngiyajabula nani mandlala shothi nani happy shothi is happy sonke 50-50. What? Wenzani lapho le bangayifuni? Ngiphuza amanzi kwisigubhu laba. Athi ngibone Hayi. lesikho. Ngizosiveza baphinde bangiblock eseshwebs. Ayabafuni lokho. Mele kungabonakali ukuthi ibrand yakuphi. Khipha le phepha leshwebe. Ngathi benokublock. Stop acting like you are smoking. Oh. Hayi. Oh, ngithe mina ngidedela isigazo. Okay. Hey, yabona isigazo sami. Uyabona isho anifake no F1 ke weyingane. Kuthiwa anifake F1 makunje. Guys, kubuhlungu ukuthi nami ngikhona kulesibalo sama-streaks. Nami khona inamba yami ngicontribute. Kubuhlungu nje. Nalo F1 ke weyingane bafisa lento. I'm hurt, shame. Sisukile. Balano F1, do you still wanna play again? Funa ukudlala ngize ngiwathathe. Inkinga ngikuthembi wena ungavela uthi qhu kids ningasuka eduze kwami lo muntu lona ngimthembi kuvela kungene labafana beyintshebe laba bamdlalela ibhadi so ningaqheli eduze hlala nje la eduze level up Nothando well done congratulations ×2 guys donuts and caps double tap the screen let's move. Yabona makho umuntu engamthembi nguwe. Angikuthembi. Awukhulekani mfundisi wethu. Awuyangibona ngirelaxile kusho kona ukuthi hayi kunalutho. Hayi zivele ingene umuntu oyisniper ungena kanye. Hayi Uyazi wezungu. Make sadliwa azidlali nathi 2 weeks. Hey uyabona nje konakele asikwazi ukudliwa. Thank you Manqoba. Mina ngabe kufuna ngabe ngilele yazi. Kade ungalele. Yo ngifike ekseni so I'm tired. Hayi bokazi uphuma. Mangifika nje kwafanele ngikline lana. Lala malunde mntanami. No. Angikho ke lapho. 2 roses kids. Usemsebenzini? No. 2 roses. Okay, 2 roses. Guys, ngicela manje usayithu. Phumule. Layelani kids once again ngidinga iglove. Ngidinga iglove maqala uspeed neboost. Sidlale kwiglove. Nimgade yabona nje udlala indlela athi sidlala ngayo stop udlale ngayo because ningamthembi. Kuvele kungene labafana bakhe No, but please drop 1 rose. Athi singalindele kube nzima catch up. Kanti ke lama streaks aya ku50 guys niyazi. Sithe sishaya konke ukuvela phambi kwamehlo. Khulekani anenze madoda. Put the glove on, put the boost on, let's move. Put the glove on, put the boost on, let's move kids. Uthuli manje yena ugada umzila lapho. Akafuni lutho ushakwa sana. Abantu nje abafana nawe abaziyo ukuthi bayagebenga akabafuni kabi. Angimsabi mina. Sambeni kids, iglove yiphi kanti manje? Kanti iphi iglove manje? Nangebuya, watch out. Siphindeni kuze kuphela uspeed, kuze kuphela uspeed. Madoda, isitrick sethu lesidlala ngaso kanje. Bafethu niyariska.
Ngiriska ngama-streaks azungination. Benzani abantu begangi? Umyekeleni aphumula, phumula, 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 phumula. Guys, I'm giving up. I'm not supposed to win. Awuthuli phela ulinde ukuthi asinaphe. So Hayi ukuthi imfihlo leyo. Le secret, akusengisho secret. Into ekwi-billboard yokuthi uthula akafuni lutho uyashaya. Game negame akezwa mshini uyashaya. Bafethu niyariska kodwa manje please put the glove on Sambeni. Lo muntu nimiyeke eduze sizoba khona umuntu oyedwa ozodlala ama-streaks. And izovela iphele yonke energy mhla kwaphela ama-streaks. So put the glove on, let's go. Yes, put the glove on, let's move. We have a boost, let's go. Donuts and caves. Hey, azinguzo. Usibengadlala kancane angaka kukhona ama-streaks angaka. Ngitheni kini? Ngitheni ngokungalaleli? Hayi nina, ayisuka. Hawu, anilaleli. thank you, Gugu. Pepsi. Hey, ahamba kanjalo kama-streaks. Ubloga Dumzila lapho. Inkani yezwa, njengekho, engekho inkani. Shuthi ngizoqala phansi. Ngiyovala lo live ngeke ngisadlala. Ngishilo ngathi zophela i-energy yami. Ngiyabonga mama sokubuya sidlale yezwa yini. Awuseyangishiya. Hayi ngicasukile, awuboni sengicasukile. Hawu. Banenkani engekho, abafuna ukungilalela. Ngishilo ngathi anikwazi ukuthi singathi sinama-streaks amaningi kangaka bese nibeka imatch eduze kwakhe. Mesinipe uzodlula. Hey, basinikeza wona yazi so easy. Uthule ezobona, mshereli live ezobona ukuthi asekuphelile. Nje ngimbize izomcika lento azoyibona naye lana. Hawu, yabo nje lento bese ngayisniper ngokudouble tap nje. Hayi even ngegift, ngokudouble tap nje. Kanti izungination wayiningi kangaka iningi mahala. Hayi suka. Ngifuna phela energy. About block hello life right. Hawu Gugu, thank you sis. Sayeni, mbuleleni, bury him alive. Mbulaleni team. Ayikho lento. Lena akayikho. Congratulations, Lou, on your level up. You're on a level 4 now. Ayikho into efana. Ayikho khona. Hawu, avele ngabhoreka phansi ebhonsini. Ekunzima phela ukwakha ama-streaks ayangaka. Live wamba to restricted for some audiences. Thank you guys. One more rose. Manini ngoba mfethu senza njani lo live mubhala ukuthi your live is restricted for some audiences. Mele uvale uzokhona uqala phansi. Abantu aba-under 18 abakhona ukubona.
Ba-right, bafunani vele la. Izingane nje sifuna ukubona ukuthi umalume wenzani. Malume uyadliwa uphuca ama-streaks. Yokugcina le match ngiyoyilalela. Nami ngiyolala guys. Awubuke ekhaya. Buka amazinga. Ngibhoreka na ukuthi ngithi ngingena amanzi ngiyawabona aluxhaxha amanzi angaka. Kodwa ukudouble tap nje. Hayi ngisho igift ku-double tap. Zet, you visited my life today. Ngaze ngadinwa shema. Wethuli bayeka umuntu abanga ama-streaks angakanani. Babeka imatch 179. Tap phela tap bayidla ngo279. Ngibatshela ukuthi kuzongena igift eyodwa sidliwe. Kunini ngimemeza double tap phela. Why nibeka igame phansi kangaka sinama streaks? Awuzum nation idlalwe ngathi ayisuka. Hayi. Hawu. Buka sibaningi kanjani. Ufuna ukutshela ukuthi masingathepha nje sonke. Bese ngahlula ukudlula leya gift ukuthepha nje. Ama-streaks angaka ngizowakhanda nina engiwakhande mina ngizasho ukuthi. Hawu man. Ngizodlala nina phela manje. Hawu. Nidliwe kubani? Abanga babeka imatch njengoba bephinda bedliwa nje buka ngoba bedliwa nje. Babeka imatch 179 badliwa ngo279. Ni right amakhanda enu. Yini leyo ibizwa ngani? 79. Sinama streaks angaka ngabeka imatch 179. Njengoba bedliwa nje kanje bebenze nje nasekuqaleni. Ayisuka ngavele ngadinwa yezwa. Ukuthepha nje ulwela i-team. Body. In fact soba live next week. Ay bona manje kids. Badliwa ngamabomu hayi ukuthi namanje. Amabomu badliwa nje ngamabomu. Siyawuvala lo live asekho match sisazoyidlala. Ima ngoba ngikhuluma la kwenu sisingale uyangizwa? Uyakuzwa. Uyangizwa? Uyasizwa ngithi. Uyavuka kanjani ungasizwa? Uyangizwa? Awulizelela ixolo. Uyasizwa. Uyohamba usinda mntama nasempini uyosinda. Bhala phuma ubhale uma ufuna ukuqhubeka udlala. Cha senivele nangibhora yezwa. Hayi angifuni ukungasho. Okay, ngikhiphe zonke. Bye bye. Usaphinda. Awuphumi ke lapho uzophuma kanjani? Kumele uyiphumele wena. Ayimake ngizikhipe. Hayi cha kids hayi ningibhore ebhonsini kids ayikho into efana nale. Niyaqala ngqa ukuthi nenze into enenzile. Shani ngidube ningadlali nami inyanga yonke ningafuni ukungibona. Bobuza uNation. Shaya uNation mina ngafuni ukudlala nami 2 months. Akusikudla lokulapha bagcine bona. Anyalo bese. Mangithi ngiyadlala mangithi ngiyadlala. Yes. Hey. Let's pack on something. Guys, this is my last game. Shame, I need to rest. Yo. I need 3-hour nap. Inap ya 3 hours ulale waqeda phela wena lapha. So angikaze ngalala yazi ukuthi ngiyafosta manje ngivula amehlo. Ngithi sleep. Hayi laba basazongazi kahle. Ngoba live next week. Ngeke nje ngize ngimtshele Mthobisi ngeke. Asikho nje isidingo. Akenzanga lutho wrong. Nje it was normal yithi senze ngamabomu. Ayikho into efana le.
khohlwa. Hawu singathi sinama-tricks awu bewungaki bewu-13 yini 2 roses I think bewu-13 mangaphosisi lapho 13 14 ya lapho nje 13 14 there is no way ukuthi singathi sinama-tricks angaka sibeke imatch ku-179 ubani ongeke isnipe loo nto ngisho ingane eqeda kuqala ukudlala namhlanje izoyisnipe hawu ngeke ndlale ngami ngithusile nami ukuthi asikho isidingo se-rematch ivumeni hawu mina bengingacabangile ukuthi ayohamba lula kanje. awungiboni ngikhululeke kangaka ngithi mina namhlanje sishaya abantu ungalokhu ngikhuluma into engekho waze waba nama-tricks kumele uwazi ukuthi khona umuntu ozofuna ukwathatha nakanjani kumele ube nesmoke. Exactly uyalwa lapho uyavikela hayi khululeka iZulu Nation noma engahamba ama-tricks ngizoba live next week futhi next week manje niyibone ngidlalapho kwamanje iZulu Nation mina ngiyayiphoza pho noma ngingaba live ngengidlala ama-match ngeke nixhaphaza igama lami izolo kade ningigila ngenye indlela namhlanje niyangiphinda ngeke never that umyekelena lapho cabanga ngicasula thulezwana ukuthepha nje screen ukuthepha lo muntu nje bese asihlule ngisho ukuthepha ngiyayibona igift ukuthepha nje yabo kuyimanje match bayibekephi awusnipe futhi alubaphinde akasekho lo muntu ngasnipe ungithusile nami ukuthi uyasniper today awubaphinde hawu kade nilwa ama-match angaka nishaya abantu i-match serious sengizohlulwa ku-200 coins soba live next week ngiyavala uma ngiqeda le match hawu guys nami funa uphumule shem ya kumele ngiphumule athele serious aphinde futhi akusnayipele uvale ngempela ulive nange ngena akakusnayipele hawu uhambile lo muntu bekafuna ngiyaqala ukufavor wena-ke ngidlalayo ngiyaqala ukufavor umuntu ngidlala against yena ngathi ngingawina ngathi nje ngavele kube khona ozothi akusnayipele uhlale ku-200 ubaphinde phela manje abasafuni ngithi le mali othi uzongifakela yona uzoyifaka nini? Hey guys, asengiyolala nje. Ay sobonana. sidlala Bye bye. umfowabani ozongibuza lokho ukuthi ngensizwe engakanani umfowabani lo mayikizela lo irasta nhlobo nerasta le mfowabani Bob Marley lo mfowabani Bob Marley lo bakithi bafethu ngiyawuvala ulive njengamanje angisafune kudlala game sobona next week bye yini thank you so much Thuli thank you so much nabanye bebedlala